Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thembu wemalo ubuxoki sikhuluma ngobuxoki. And khona into engizoyiqala ngithi shothi ucheme noMayeni. uMayeni ku season 8 usinikeze into esizokhuluma ngayo engibona ukuthi futhi ku season 8 sizokhuluma ngoMayeni kuze kuyovalwa ngoba manje kuzi wrestling engakafiki ki wrestling wemali lo nimbonela uMacele ephenduka kanje ngo-Undertaker ngicela ukuthi kulama episode awu-2 azayo ungalali ngoba ngizosuse ngiyichaza ngendlela engichaza ngayo mase hayi wena fix unjalo sorry no guys ngisekhaya gcwele inkukhu la lezi inkukhu la ekhaya lezi ezinyeke zivele zikulandele ziyangilandela ke kwenye indlela ngirekhoda kuyo so maninzi umsindo weinkukhu niyazazi ke inkukhu ke guys phela nonke anginingangitshela sengikhuleni emasabha sinanizazi inkukhu asiphumeni lapho sila kubuxoki benu kubuxoki benu indaba ingosibindi umpumelelo umpumelelo une-behavior we-guys kwamina ukuthi-ke nje sidalwa sami ngumuntu okude nokuzonda kodwa ukucikeka ngiyacikeka i-behavior yampumelelo iyacika kodwa nasi-ke isibonelo engifuna ukwenzela wena othi-ke asisola uMayeni singamsola-ke kwizinto ey'phathelene namakhosikazi kodwa yile yampumelelo cha umseleko wahamba ngemoto enkulu mina ngifuna uyibuka ukuthi lento umpumelelo uyifundaphi lento ayiyo nakhona futhi ozophinda ayiqede uyumseleko umseleko wahamba ngemoto enkulu waya kubuka Mangwabe wafika kuba Mangwabe wangeniswa endlini wakhuluma nogogo uMangwabe uMangwabe kumseleko ubani umkhwekazi wakhe right wasethi uMangwabe kumseleko mina mkhwenyana angibathile ngoba ke awuqedile zazu-100 njengoba ngikutshela zazu-100 noma ziyimiliyoni indlela umseleko ayengaphendula indlela or izindlela ayengaphendula ngazo uMangwabe ecacisa nje noma ebe nendlela yokulalisa inkulumo ukuthi hayi sisazoyilungisa le kodwa asingayixoxi manje no umseleko wathi mina Seleko ngidriver imoto enkulu kanje ngeke ngihlulwe amatshali wayephendula uMangwabe angithi umseleko-ke lo obaba kaMpumelelo angisompumelelo phela ulandela emva kababa wakhe lawa bakhe afike anyathela khona noMpumelelo uzonyathela kodwa kuthe yena uzokwenza kube ngaphezu uMpumelelo uficwa i-situation yokuthi uzokhuluma nogogo wabantwana bakhe kwizingane zesithembu wathini uMpumelelo ngoba mina nawe sasimlalela wathi yena akasabi umuntu omdala lo ozayo ozobona uMpumelelo because sekune-meeting ehlanganisa abantu abadala ngaze asho uMpumelelo ukuthi nginovalo because kunezinto ezingahambi kahle and ngifisa kuhambe kahle angisabi mina ngoba vele asiqala ukukhuluma ingane kababa umseleko-ke leyo eyakhiwe ubaba umseleko yatrainwa umseleko futhi ngisazoqhubeka ngibaleke ilist yalezi zinto ugogo umama kaMangwabe ugogo kaMawande okuyingane yamseleko umseleko elapha noma kaMangwabe wamphendula ngokuthi angeke ahlulwe amatshali ebedriver imoto kaNokusho impendulo ephuma kumseleko ebhekise kubani kumkhwekazi uSibindi elindele ukuhlangana nogogo wengane kanye no-aunt yena okufana nabazali kuye njengesibala phela isiqu sokuthi abantu abadala labo kodwa waba nempendulo yokuthi nestatement sokuthi angisabi mina engakababoni uSibindi-ke loyo yes akekho uMayeni into engiyikhulumayo uMayeni akekho mina ngitshela ukuthi umseleko unyathela kuphi uSibindi anyathele kuphi mase kuthi wena ngicheme noMayeni kodwa la ama-shows awu-2 ngiyawabuka izingane zesithembu
noSithando Nesithembu ngikutshele futhi ngithi indlela engibuka ngayo ngiyabuya ngidideke nami ukuthi i-role model ubani kanti ophambili nosemuva la. uSibindi uthi kuTirelo, woza uzohlala ekhaya, sizoqhubeka siplane nawe uhleli ekhaya. Uthi uTirelo-ke kulo mbuzo, ekhaya kini kanjani ngoba ekhaya kini kunabazali bakho. uSibindi kuphendula uthini? Uthi uSibindi ubaba laphaya ekhaya naye kukubo. Okusho ukuthini? Okusho ukuthi uSibindi yena uthi nobaba wakhe bayalingana, engazenzela izinqumo uSibindi aqede uMseleki engaphiki ngoba bobabili laphaya kukubo. Akasho yena ukuthi hayi ubaba sizoxoxa naye ubaba sizothini. Angimzwanga uMayini esho kodwa sengiyakuxoxela uMayini angeke ayi-approve into yokuthi akipitwe endlini yakhe. uMayini-ke lo engimazi nge-TV show, lona ocabanga ukuthi ngicheme naye kodwa ngithe mina into engiyenzayo ngifuna ukum-understand-a kuphela into ayishoyo mase ngiyayibuka. Ngelanga ngosuku oyothola ngalo ukuthi uMayini ubecinga nje u-husband o-respectful, iliphi elinye igama, ohloniphekile, ubuzobona ukuthi umsindo ubungeke uzobe khona kanjani ndawo zonke. Kodwa manje ngoba iyakuhlula leyo nto, yabo mhla wathola ukuthi uMayini ucinga u-husband ohloniphekile noma uzama ukuthi ebe khona, kulunga kanjani izinto eziningi. Because uma kuhlonipheka u-husband kaMayini, namanye amakhosikazi azo-experience lo husband ohloniphekile. Ngithi-ke mina into esiyenza uMseleki manje eme emuva or ekhoneni acashe engafuni ukuthi uSibindi ingane yakhe kube kuyingane yakhe, ilama comment awathole kubantu ade uMseleki ephendula ngokuthi umona. Abantu bebethi akukho right ukuthi ingane ibehave kanje. Kulabo bantu-ke into engangiyibuza mina ukuthi kodwa indlela enibeka ngayo, ngoba phela la thina simenywe yi-TV show ukuthi sigcine sesiyibona zonke lezi zinto esiyibonayo nezinye esiyigxekayo. Kodwa nawe if uwumuntu okhulumela inhlonipho, kusho ukuthi nangendlela oluleka ngayo omunye or la ubona khona ukuthi inhlonipho ayikho, bhala nawe ngendlela enenhlonipho. Right? Kodwa wonke ama-comment engangiwafuna ngisiphela mina ngifike ngibuka i-TV ngiphinde ngibuka ukuthi hawu abantu bayi-receive kanjani le episode. Ngesikhathi abantu beyikhalisa and bezikhala ngempela ku-Instagram, bezikhala oku-serious, ngathi mina uyayithola yini i-break nge-page lakhe, kube yi-page lakhe aphoste nje into kahle. Kodwa ngabuye ngaye ngathi abantu vele bazoba obsessed ngoba babuka lama-TV shows akhe bemsupporta, so yingakho bezoba nezwi noma yinini. Kodwa kuleli zwi ngoba uyacebisa and wena ucebisa ngoba inhlonipho unayo, nawe i-paragraph yakho ayibe nenhlonipho. Yileyo nto kuphela. Kodwa ngangingasho ukuthi lezi zinto abantu bayisusela ekhanda ngoba abantu ababefike belalela ingane bethi kodwa le ngane ikhuluma kanjani, ikhulume kanje. Ngikhombe ki-episode la uMseleki owayediniwe ekhuluma kuyo, kuzwakala ukuthi ngempela yonke lento uyayiphika, akayifuni, akayithandisisi. Kodwa-ke mina into engakutshela yona, akhona ama-episode amaningana la ashumayela khona isithembu. Mase thina sibuka ukuthi-ke ukwenza kwakhe eshumayela into eyisithembu le mpilo yena wenza ngendlela ehloniphekile yini ukuze nengane mayifika la ekutheni iyona mpilo nami le engizoyiphila ifike ngokwazi ukuthi lana ungena ngenhlonipho, uhlale ngenhlonipho. Kunjani-ke manje? Ziyakhala. Ngesikhathi ezikhala useqala phansi wenze into ayenze kumakhosikazi uyenze ey'nganeni, useyashintsha ukuthi lona uyangilalela, lona akangilaleli. Ngizongixoxela ngomunye ubaba wegazi owalaphaya owayedlala kwi-House of Zwide, owayewumkhulu wakhona, khona enye i-TV show owakwayenza lo baba
khona into engiyibone laphaya. uThando Nesithembu yangikhumbuza yena. Ngizonixoxela ngaye ningikhumbuze. Bye.